Kwakunomgomo ukuthi intombazane mayizala ngaphambili izodumisa iphala inzipho uma ukuthi befaka inzipho ize nje iclean iyo. Intombazane igqoke ngesizotha. Simoshile magenge ama ministries. Mangafika mina kwaGatsheni ngomiwe benginikeza unganginika inkinga enkulu kakhulu. Dinga ukuthi ngiqalaze bayithathe ilahliwe noma kwenzakaleni niyabona ingangihlupha leyo nto leyo mangifika kwaGatsheni. Ibandla lama ministries linje ekube bengayilungisa lento le ibe nje le class le ifaka equation le futhi yenza ukuthi uphuzo ungakhululekile. Kodwa le uyabona nje ivangeli lalishunyayelwa wongidi lali nje wawungeke uzwe bethi asifuneni inkazimulo. Thina nike nisizwe sibanga umsindo kakhulu ukuthi basalwana sifuneni inkazimulo. Inkinga yakhona siyithathe thina sayilahla thina. Inkazimulo kaNkulunkulu into ekhona kodwa ilahlwe yithi. Ngicela ukunitshela abazalwane noma kungakhona abafundisi namhlanje abathi ukugqoka kusho lutho. Yilabo abashiwe izwi kaNkulunkulu kwathiwa abafundisi besikhathi abadukisi.